uyazi bafethu eziyishane nje ezikwafika kuyafika Machongwe sengaye makini and then sasa ngo-8 ngiyalifuna ikhoneni esitimeni sethu. abamfethu wakhala ukhalelani ejo enhlekitanga nginyanyisa lo memlo ngimbukele lajo shothi maye lo memlo ndoda uncinca umntwana iphayi ntwana ncinca iphayi akasamniki ne-20 rand kathe ngikota oda esikolweni okayenzeni iphayi nkosi yami akasamniki ngane yakhe ke kodwa nje angeyisi kodwa hayi wrong analo memlojo wrong ayikaba ayikuthi nyadelela ntwana ne ayikuthi ngithini kulo mempat kanje hayi wrong hayi ayikho lento le ampe modlala igame wendoda hayi man ba5 man man uzizwa kanjani ngalifathi ezoluphisana namagame mina angizizwa bopet ngoba ngiwinile angizizwa bad hayi nami ngizizwa ngijabulile angishayile kodwa man hayi man lo mfanelo uyisisile lo mfanelo lo disappointed udisappointed usho magela kodwa umfana lo manje ndoda uKP ndoda esibonisile ukudoda bakhe besingamthembi uzamile uKP uzamile umfana kodwa phela kusho ukuthi asiphathise kusho ukuthi siyabusaba uyazi phela uyadlala endoda mina umageba ndoda ngimshawaba nje shawaba nje bafo ngiyakutshela impela ngiyakutshela bafo ngishayile ubesefa baba nje anje umuntu ehleli mina anje ngathi udakile bafo ngimfinyile lo muntu lo mshoko qhatha kabafinyile ngicitha isikhubu sabafinyile bafo uyithisho nyafinya kuyena anyakuzi game kunenye game kanje TikTok lo le efona ngikhoda yayazi ngiyayibona ayilento imnandi asenza ngathi shango senzi prank ukusiyabona simshiya nefoni la bese uzoyidoba abaseyini uzoyidoba thina silike record la sifuna ukuzwa ukuthi makayidobha uyothi samdlalisa umngane wethu sishiye la makayidobha simele uyeza indlela khona mphuma endlela le game izophumelela sishiye kanje ifoni sifuna ukumhleka usizwe intathe ekhuluma simhleka hey lapho uyasho ukuthi udobhe ngefoni athi simshiye sami impela mana qaqala ifika uzobona nasifundisa isimele kuqhaza majo asebuye dala lapho siya athi ifoni manje abantu manje bashiya ifoni bahamba mhlawumbe sebathelele ukuthi ngisebenzisana nomageba hayi nami nefoni athi ngishiya kanjani athi ngihambe
Silima sishile le phone. Uthi spawn uthini lo spawn? Yo, mhlawumbe ukwatile umngane. And thina besiyenza into encane. Avule kakhulu. Sisise. Umuntu lo Usebenzisana noMageba. Taniyasitrayela lo muntu. Yikho bebede engamshayanga kakhulu. Siyabona ngashayanga mageza kakhulu. Yikho emkhabisla isandla engamkhabanga ubuso. Ups, mele sitshela uKB ngalento le. Besimtshela KB.